Ncamaphini ninjani umakhosi umkhize okhulumayo. Ngicela ukukhuluma ngomuntu namhlanje onamakhosi amanzi. Ukuthi mengikhuluma ngomuntu onamakhosi amanzi ngikhuluma ngobani? Ngikhuluma ngani? Uyibona ngani ukuthi wena unamakhosi amanzi? Ngikhuluma ke nomuntu onesiphiwo othi mina ngiboniswa ngisebenza ngamanzi ngoba phela akufani. Abanye yebo bayawaboniswa amanzi, akuchazi kodwa ukuthi sonke sinamakhosi amanzi. Akuchazi ukuthi sonke siphiwe ukuthi sigobele ngamanzi. Akuchazi ukuthi wonke umuntu unezikhiye zokuvula lapha ngoba abanye abantu bake bakhala athi umuntu mina kade ngiye emanzini sengiye ka-30 kodwa akusizakala. Uthi uyafika futhi emanzini ufica umuntu kumiyile nebhakede olwandle kodwa unga-understand ukuthi umthela kanjani umuntu ngebhakede emanzini amakhulu kangaka, emanzini amaningi kangaka, usebenzisa ibhakede ngobani? Umuntu onamakhosi amanzi-ke wena olaphayo, wena okhulumiswa ngesiphiwo samanzi. Uma uye emanzini ake ngiqalekise njengolwandle. Ulwandle sithi isona isigodlo esikhulu kunazo zonke iy'godlo. Uma uya olwandle, ulwandle liyakuthobela uma unamakhosi amanzi. Likuthobela kanjani? Nawe uzolwasha ubona kanjani ukuthi lo muntu unamakhosi amanzi, kuyinkosi la ekhaya kulesi sigodlo lesi samanzi. Ubona ngoba mina ngena ngisho ngingathiwa amagagasi kade makhulu kangakanani nemnyama ayashintsha, ayathoba, ayanilalela bese niyangena. Uma uzohamba kuhambisa omunye umuntu onamakhosi amanzi naye, nidwebeleka imephu kanjani? Menifika lapha ngaphakathi emanzini nithola iy'ntaba khona emanzini, kuyajika kuphinde kube nezipho khona olwandle. Nihambe nize nifike la kufanele nifike khona. Lapho ngikhuluma ngomuntu ophiwe, ophathisiwe iy'khiye zolwandle zamanzi. Noma liyahlehla ngalesikhathi nifika, amagagasi ayahlehla, ahamba nani. Ngisho ngingathiwa menifica abantu bemile la bezothandaza, kuyenzeka labo bantu basale nehlabathi kuphela, nina nihambe namanzi. Ngikhuluma ngomuntu onamakhosi amanzi, ngomuntu onabalozi bamanzi. Yisayini le etshengisayo ukuthi lo muntu lo unamakhosi amanzi. Ngiyabonga umakhosi umkhize lo okhulumayo. Uma ungakaze subscribe kwi-channel yami ngicela usubscribe kuyona khona uzothola okunye okulandelayo engizokhuluma ngawo. Amen.